Hey, kuphithizela amapheji amakhulu laphana ku-Facebook impela. Hey, hayaphithizela, ayasebenza. Njengoba nazi ukuthi amapheji onke, omfowethu, omaskandi promotion, onsika, kube yini nabo, obhanyazile, bonke baguqa lapha emdletsheni. Kodwa-ke ambalwa-ke, hhayi, sekuvukile ukuthi phela ngabalandeli. Kuyala manje. Yes, kuyiqiniso khona ukuthi vele uma ubuka umsebenzi womuntu ukuthi yena mhlawumbe isebenza ukukhipha iy'ngoma zibe isikali esithize alaleleke. Kodwa ekugcini kosuku thina njengabalaleli akusikhona okwethu ukuthi phela sesibalawula abaculi kakhulu. Bayazi bona ukuthi umsebenzi wabo bazowuhlela kanjani. Ukudifenda-ke into yabo-ke abantu yini izigi seziyi-too much yini kakhulu. Kwase kutatazela wonke nje umuntu. Iyeza i-promo ntambama, abantu bengajahi, basheshe bakhathazeke abantu. Kusese-early, amanzi ayaphuma ngapha nangapha, qhuma iy'mbiza ngapha impela ukuhamba, luyaqhuma impela, abantu bayaphesha, akuphesheki. Lokhu abantu nje bekhathazekile, amaphosti kuyaphithizela kusuka Monday, ayikho into engaphithizeli, akekho umuntu ongakwazi ukuthinta ifoni yakhe, a-edithe, adwebe olayini ey'thombeni, akukho ukukhuluma okungakaveli. Lokhu nje abantu bedifendile, amakhokho aseze aguga, angazi sebezolanda maphi amakhokho-ke ey'nsimbi ngoba lawa manje asegugile impela, kunzima. Kusazoza i-promo-ke ekanjinje namhlanje, kusazophinde futhi kugcwale kuphithizele, nimakethe futhi uKhuzani kalula. Cause le marketing eniyenza kuKhuzani iyangichaza mina, iyangichaza kakhulu. Buka nje laphana kukhulu ukuthi abantu benze njani emagrophini labantu anabo laphana. Ufuna bathi phihli laphana indaba ye-track list, uyayibona leyo nto leyo. Siyakhaliswa okuncane-ke, siyakhaliswa okuncane. Lokhu akwenzile uKhuzani uyena owaziyo umsebenzi wakhe ukucula, uyazi ukuthi ukwenzeleni lokho. Akekho umuntu ozolaliswa ngenkani iy'ngoma angayithandi, akekho futhi ophoqiwe ukuthi awulalela umsebenzi kaKhuzani. Othanda ukuwulalela umsebenzi kaKhuzani uzowulalela, ongafuni uzoyeka. Ifoni yakhe umuntu, idatha lakhe umuntu. Manje abantu bafuna ukwenza ngathi khona usuke ephoqiwe ukuthi ahambe olalela umsebenzi kaKhuzani. Ukukhomenta uma uyikhomentela njengomuntu, usuke uyikhomentela ukuthi hhayi, iy'ngoma eziwukuthi inani elithize, hhayi, yazi li-right uma ugcina la. But amaciko asebenza ngokucula, umsebenzi wabo lokho ukuthi be-release music. Angeke size sibalawule abaculi ekugcini kosuku. Khona owakhipha iy'ngoma eziwu-4, nazi emukele lezo ngoma lezo, nathi zi-right, uhlakaniphile, igeme understand. Akekho futhi owakhulumayo lokho ekukhuluma ukuzokuqhasha amathe. Manje yini le esinikhathaza kangaka? Nachaza kangaka, abekho abantu abasichaza njengani uma kuzokhipha uKhuzani. Ama-Blue Nation aze awachaze Nkosi yami, asuke e-celebrate-a enza zonke izinto ezinhle ukukhombisa ukuthi a-happy ngomsebenzi kaKhuzani. Khona ingoma eseniyibonile laphana ukuthi izogadla mhlawumbe enikhathazayo noma ingoma eningayibonga, ngoba anichaze, nize nichaze nize niy'fihle, nihluleke nokuy'fihla laphana emaphejini ukuthi nithanda kuphi. Mina-ke ngibiza njengoba ninjalo, khululekani, kuzophuma i-albhamu ngeyi-21, ngo-2 emini, sizolinda sonke, sizozizwa zonke iy'ngoma zoyi-20, ibhonasi lesi-21 njengoba kushiwo. Ofisa ukuyilalela uzoyilalela, ongeke ayilalela angeke aze ayilalela. Ozohubha iy'nombolo amamiliyoni okwakhe lokho. Wayedlala kakhulu uKhuba igeme amamiliyoni, amamiliyoni awu-34 laphana, awu-33 laphana ku-YouTube. It's not something new mhlawumbe ukuthi sekungathiwa sekhona indaba yamamiliyoni. uKhuzani has been there, he's done it multiple times, over and over again. So ayikho into entsha leyana. Nina nineku-celebrate-a lokho, nikuhubhe njengey'ngane uma yidlala lapho esuke idlala khona incintisana futhi. Senakubangisana odakeni lokho. Idlamuleze seyadlula lapho, sekuwukwenza nje ukuthi yena uyena vele obaphethe ungqongqoshe, uNkulunkulu wabo bonke omasikandi abakhona. Nabanye sebaguga esingabazi becashephi, beqhamuke ney'ndaba bezochaza kuma-podcast nama-YouTube channel esingazi ukuthi bavukaphi bengavuki ngengoma. Akukhuluma ingoma, indoda iyolanyulelwa ingoma yayo. Angithi nihlala nisho njalo, nihlala nithi ingoma ithuthile. Yini enikhathazayo? Nikhathazwa yini? Nakhathazeka kangaka? Nikhathazwa umculo osephuphile? Angithi nithi uphuphile nina. Pho uma ephuphile nase nikhipha yonke into, ayikho into eningayikhiphile, nikhiphe iy'ngoma ey'ndala featuring oLwa, nithi ubani akasekho, uMaZulu, kodwa noLwa asiphinde simbone engomeni. Lokhu acula ngalesa sikhathi, lokho anikuboni. So kungasiza ngathi asisile emakhaya, siyayibona inkinga.
mubi kamnandi lokho wagcina lapho. Yiphi enye ingoma eyakaculwa futhi ethi mubi kamnandi? Ningafuni ukuzolawula la kwagoqa ukuthi akuphile kanjani. Lawula lapho enifeva khona, lapho kunamamiliyoni ango-30 million lapho ku-YouTube. Angithi nina umculo wenu uyayi-understand online, igame eyi-understand, stickani khona, ihlukane noKhuzani nakwenzayo. Akwenzayo uKhuzani because abalandeli bakhe bazowudlala umusic wakhe. If ngeke bowudlale wonke, angeke bowudlale wonke, owuthandayo uzowudlala ngedatha lakhe, ngefoni lakhe. Nenza ngathi umuntu ukhonjwe ngesibhamu mhlawumbe niwaphoqa ukuthi enze kanjani. So uKhuzani apho azenzela khona, ungumculi, ukusebenza kwakhe okokucula, ayikho into ayenzayo, uku-entertain abantu, adlale iy'ngoma lezo, yilokho nje kuphela. So lo nyaka usazoba mude, nalo usazoqala usazoba mude. Angazi madoda ngizodifenda kanjani ngoba kulokhu i-streaming sizohamba ngenye indlela. Njengoba nje angishilo mina ukuthi umfana akaqhela indlela esixaxa sizomlimaza, sizomgxoba ngampela kabuhlungu. So hhayi, asazi into yokudifenda isiqalile, qhubekani nidifende. Maningi amanye amapheji lapho asazobhala ama-post agodlayo, kuyoze kuphela usuku lokhu kubhalwa kanje. Nizobona kuyobhala u-100 wama-post ne-track list nje kusho uKhuzani. Cabanga namhlanje njengoba unje esazophinda abuye-ke ne-prop, kusazophinde futhi kunuke, kusasa kuzophuma ividiyo-ke futhi ukuthi kufike kuLwesihlanu kuyobe kunjani. Mina angazi uKhuzani uthatha benzeni abanye abantu, vele nje kuluma amakhwapha, angazi bancinisekani. Hhayi, Dlamlenze uyinkinga mfowethu, angazi ukuthi wenzangani, kodwa-ke ayidibane khona-ke ntambama uKhuzani usezocasula abantu abathize, sebezophinde bezochaza wona amapheji anjengalawo Maskandi Promotion, baguqala emdletsheni, abadiniwe, eyi Khuba, uyazenza iy'nto zakho. Udina amadoda acashile angafezi ukuthi angobani.